ngokukaLuka isahluko sama-20 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi ngolunye lwezinsuku lezo esafundisa abantu ethempelini, eshumayela ivangeli, abapristi abakhulu nababhali bekanye namalunga bamvukela. Bakhaluma bathi kuye, "Sitshele ukuba lokhu ukwenza ngagunya lini, ngokuba ngubani okunike leli gunya na?" Waphendula wathi kubo, "Nami ngizakunibuza izwi, nize ningitshele. Ukubhaphathizwa kwaJohane kwavela ezulwini noma kubantu na?" Badlindisana bodwa bathi, "Uma sithi ezulwini, uzakuthi anikholwanga nguye ngani na? Kepha uma sithi kubantu, abantu bonke bazokusikhanda ngamatshe ngokuba bakholiwe ukuthi uJohane ungumprofethi." Base bephendula ukuthi abazi lapho bevela khona. UJesu wayesethi kubo, "Nami-ke anginikutshela ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini." Wayeseqala ukulandisa lo mfanekiso ethi kubantu, "Umuntu watshala isivini, wasiqashisa kubalimi, waya kwelinye izwe isikhathi eside. Ngenkathi efaneleyo wayesethumela inceku kubalimi ukuthi bamnike izithelo zesivini, kepha abalimi bayishaya, bayamukisaze. Waphinda wathuma enye inceku, naleyo bayishaya, bayidumaza, bayimukisaze. Wayesephinda ethuma neyesithathu, nalena bayilimaza, bayiphonsa ngaphandle. Khona wathi umnini sivini, 'Ngizakwenza njani na? Ngizakuthuma indodana yami ethandekayo, mhlawumbe lena bazakuyazisa.' Kepha abalimi bayibona, bakhulumisana bathi, 'Lo uyindlalifa. Masiyibulale ukuba ifa libe ngelethu.' Bayiphonsa ngaphandle kwesivini, bayibulala. Ngakho-ke umnini sivini uzakwenza njani kubo na? Uzakuza ababhubhise labo balimi, isivini asinike abanye." Bekuzwa bathi qha, "Makungabi njalo." Kepha wababheka wathi, "Yini pho lokhu okulotshiwe ukuthi, itshe abalinqabayo, abathi lona laba yinhloko yegumbi, yilo nalowo owayo phezu kwalelotshe uyakuphohlozwa, kepha lowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumcolisa." Ababhali nabaprofesi bafuna ukumbamba khona lapho, kepha besaba abantu, ngokuba bazi ukuthi ukhulumile lo mfanekiso ngabo. Bamqaphela, bathuma izinhloli ezizishaya abalungileyo ukuba bamhile ngezwi lakhe. Baze bamkhaphela emandleni nasegunyeni lombusi wezwe. Bambuza-ke bathi, "Mfundisi, siyazi ukuthi ukhuluma ufundisa ngokuqondileyo. Awukhethi buso bamuntu, kepha ufundisa indlela kaNkulunkulu ngokuqinisileyo. Sivunyelwe ukuthela kuKesari noma qha?" Kepha uqonda ubuqili babo wathi kubo, "Ngiboniseni idenariyo, unomfanekiso nombhalo kabani?" Bathi, "OkaKesari." Wayesethi kubo, "Ngakho-ke nikani uKesari okukaKesari, noNkulunkulu okukaNkulunkulu." Abaze baba namandla ukumhila ngezwi lakhe phambi kwabantu, bamangala ngokuphendula kwakhe, bathula. Kwase kufika kuye abathile babaSadusi, bathi akukho ukuvuka kwabafileyo. Bambuza bathi, "Mfundisi, uMose wasilobela ukuthi uma kufa umfowabo womuntu womfazi, kepha engenamntwana, umfowabo makamthathe umkakhe, emvusele umfowabo inzalo."
Kwakukhona izelemane eziyisikhombisa. Owokuqala wathatha umfazi wafa engenamntwana, nowesibili nowesithathu wamthatha kanjalo abayisikhombisa bafa bengashiyanga bantwana. Ukugcina wafa nomfazi. Ngakho-ke ekuvukeni owesifazane uyakuba ngumfazi wamuphi kubo. Lokhu abayisikhombisa babenaye engumkabo na. UJesu wathi kubo, abantwana balenkathi bayakuganwa, bayendiswa, kepha labo abazakuthiwa bafanele ukufinyelela kuleyo nkathi nasekuvukeni kwabafileyo kabaganwa, kabendiswa, ngokuba bangebuye bafe banjengezingelosi, bangabantwana bakaNkulunkulu, bangabantwana bokuvuka, kepha ukuthi bayakuvuswa abafileyo noMose wakubonakalisa esihlahleni lapho eyibiza iNkosi ngokuthi uNkulunkulu ka-Abrahama, noNkulunkulu ka-Isaka, noNkulunkulu kaJakobe. uNkulunkulu kasiye owabafileyo kodwa owabaphilayo, ngokuba bonke baphila kuye. Abathile bababhali baphendula bathi, Mfundisi, ukhulume kahle, ngokuba babengasanasibindi sokumbuza lutho. Wayesethi kubo, basho kanjani ukuthi uKristu uyindodana kaDavide na? Lokhu uDavide uqobo uthi encwadini yamaHubo, Inkosi yami, enkosini yami, hlalani ngakwesokunene sami, ngize ngibeke izitha zakho zibe yisinabelo sezinyawo zakho. Ngakho uDavide umbiza ngokuthi inkosi. Pho uyindodana yakhe kanjani na? Besalalela abantu bonke wathi kubafundi bakhe, xwayani ababhali abafuna ukuhamba bembethe izingubo ezinde, bethanda ukubingelelwa ezigcawini nokuhlala phambili emasinagogeni nasezindaweni ezingenhla ekudleni, abadla izindlu zabefelokazi, bekhuleka isikhathi eside ngokuzenzisa. Laba bayakwamukeliswa ukulahlwa okukhulu.